akusizi ngalutho ukuze esontweni udanse ichwechwa ithomoya. At the end of the day akekho umuntu osindiswayo ngokusindiswa kwakho. Mhlawumbe mangabeka nje ngendlela ebuhlungu kusho ukuthi ukusindiswa kwakhe embusweni kaNkulunkulu okwamanje akakawusebenzeli ngalutho. Ngoba usindisiwe but you are not contributing anything into the kingdom. So we don't contribute anything to be saved, but once we are saved, we must contribute into the kingdom by making others disciples. Amen. Lo mhlaba unjena nje ingoba kuhanjiwe kwashunyayelwa bazalwane. La kwathi uMamkwala isaying bazalwane. Amen. Amen. Ukuthi this message iyacindezelwa kakhulu. Abanye bayikholwa ushumayela namhlanje ezwe ngathi hayi ushumayela yona impela. Bese ezwa amadoda amakhulu eyicindezela le message bese yadideka. Uyabo ngibabona ukuthi sebedidekile. Ngiphinde ngifike futhi ngiyiwashe lensila ngoba lento engiyenza ngiyayazi. Siyiwashe lensila sembuyisele uJesu ngoba abanye basindisiwe manje abekho sure bacabanga ukuthi insindisi ingalahleka. Abanye bathi angeke ilahleke kodwa bamfundile uRomans chapter number 8 verse number 1 othi akusekho ukulahlwa kwaba kuKristu Jesu. Lento bayikholwa kodwa babuye bahambe bangayikholwa. So mama ngiyacela ngiyazi ukuthi khona la obambe khona ngokukhonza. Ngiyacela ungilekelele sike siwashe isaningi kakhulukazi khona ngapha eZululand. Safanele sihlephule lensila yokucabanga ukuthi izulu liyasetshenzelwa kanti izulu alisetshenzelwa lingena ngomusa. Manje ke uthola abantu abasindiswe ngomusa bemelana nomyalezo womusa bese uyayibuza ukuthi kwenze njani manje lapho. Kungenzeka yini ukuthi umuntu osindiswe ngomusa aphinda amelane nomusa? Ubezwe ke Nkosi yami bathi ivangeli lokudlala bathi ivangeli lika plastic kanti abamfundanga noPaul ekhuluma kwabaseRoma chapter number 1 verse number 16 ethi ngokuba angenamahloni ngevangeli ethi ngokuba lingamandla. Ivangeli alikwazi ukuba lula. Ivangeli lingamandla. Ivangeli lasindisa liyasindisa liyoqhubeka lisindisa njalo. Belokhu bezamile abancindezela kodwa lokhu luphakeme ngoba lingamandla kaNkulunkulu. Ivangeli alivimbeki. Ivangeli liyasindisa. Ivangeli liyaphucuka. Ivangeli liyaphila. Silapha nje kungenxa yakho Jesu Musa. Sisindisiwe. Sasindiswa ngomusa. Sisindiswa ngomusa. Siyosindiswa ngomusa. Siphume ezintweni ezinzima. Bamangala abantu ukuthi sisinde kanjani umusa. Lo musa wakho umiphakade. Athi umbhali weBhayibheli every day his mercies are new. Bangivuka ekuseni khona umusa omusha. Nangakusasa ekuseni khona umusa omusha. Somebody shout grace. Grace. Sikhipha into yobusonto. Alikho ivangeli labantu abamnyama nelabelungu. Usiko lolo. Manje masishumayela ivangeli abantu babuyisa usiko belimise ngathi ivangeli kanti fanele sihlukanise. Nangizwa yini? Nangizwa yini? Alikho nje ivangeli labantu abamnyama nelabelungu. Ivangeli lilodwa. Yini ivangeli litholakala kuba seKorinte chapter number 15 verse number 1 to 4. Nangizwa sontweni? Now nanti ivangeli umuntu mayebuza yini ivangeli? Ivangeli ukuthi uJesu wafa ngenxa yezono zethu. That is 1 Corinthians chapter number 15 verses number 1 to verses number 4. Uthi uPaul ngokuba ngifuna ukunikhumbuza ivangeli enganishumayela lona ukuthi uJesu wafa efela izono zethu. That is the gospel. Ivangeli makubuzwa ivangeli akuyona into yenzayo. Ngizweni nginishumayeze ivangeli yinto eyakwenzakalela. Ngizweni nginishumayeze ivangeli akuyona into yenzayo. Ivangeli yinto eyakwenzakalela. Kungakho omunye ohlabelela uthi thina sasimelwe ukufa kodwa uJesu wasifela. Ilona vangeli lelo. Ivangeli ukuthi onke amaqala enganginawo wawathatha wawabethela esiphambanweni. Njengoba umama esho incwadi yamaqala isekho uma kuyobhekwa kuthiwa umntolo wayetholakala enzu 1 no 2 no 3 kuthiwa ke lethi record. Makuvela irecord alinawo amaqala ngoba onke amaqala enganginawo. You are not an improved version of yourself. You are a brand new creature. Wisidalwe esishasha. Esingenama record obubi. Wena ngokweqiniso likaNkulunkulu into ye-X awunayo. Nangizwa yini?
awuna ex wena nabuze hey mina ex yakho ubani konje igama ngoba mina ngiyisidalwa akuthi anikho lapha elibhathi mina ngiyini esinjani hayi isidalwa esingconywana esinjani ngimusha sha ivangeli ke le manje emasontweni bagcola ubusonto bafuna ukufaka ivangeli bafaka isinto ayisebenzi le ndaba kanjalo uma umlungu engakholwa ngendlela umuntu omnyama kufanele akholwe ngayo umuntu omnyama akabambile ivangeli ubamba isinto ngoba phela ivangeli awubazalwane uNkulunkulu walithandiswa kangaka wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa ukuba yilo nalowo abamnyama yini amazulu kuphela kodwa yilowo nalowo okholwa angaphuphi abe nokuphila manje ivangeli in nature li multicultural ivangeli ngokwesimo salo lithinta abantu beinhlanga zonke nangizwa manje uma ivangeli ke silethe ezingeni leqiniso lalo abantu bamasonto ke baba nenkinga yabona ngidlala ngevangeli yabona nje ngizizwa ngiyirong nje kuleli sonto elibhathi lokho yaqala ngifaka ibhluku eliformal futhi angeke ngiphinde ngikwenze nje haleluya leso nto nikirelaxiwe kuchiliwe kupholiwe bathandekayo ngoba uthi uJesu ijoka lami lilula linjani ijoka lami ivangeli kufanele libe lula ukuze umuntu asindiswe ukholwa ngenhliziyo avume ngomlomo kube ukusindiswa manje ke kufanele siyilungise lento siyisimplify senze njani siyilungise siyisimplify siyenze lula ngiyangizwa fanele belula nje ivangeli umuntu ufanele kube lula ukukholwa now but namhlanje ke ufuna ke singene esifundweni sanamhlanje today I want to speak about transformation ngifuna ukukhuluma ngokuguquka now listen to me as we open the Bible ngangi ntshontsha angisantshontsha is not the gospel it's transformation ngangifeba angisafebi is not the gospel it's transformation ngangibulala angisabulali it's not the gospel it's transformation nangizwa but for me to be transformed I need the gospel but I cannot be transformed without the gospel now khona abantu abayeka utshwala bengashonezwanga umuntu bayidecidela nje ngidala yabo useneyingane mayiphuzile wenza into ezibhedayo bayibonela yena ukuthi hayi lento yangiphoxa omunye wayefeba cheater too much bamthembisa ukuthi waphinda ngiyakushiya wayibonela yena ukuthi yabona nje manje ngiyayeka yabo so ukuthi ngangenza izinto ngayiyeka akulona ivangeli ngoba khona abayiyekayo bengasindiswanga kodwa mawususindisiwe kufanele kube khona izinto oziyekayo but the message is not ukuyeka ngoba ukhona oyekayo engasonti abekhona abantu baze babephuza bangaphuzi manje kodwa abakhonzi bakhona ngithi so ukwazi ukuthatha ukuyeka ukwenze kube umyalezo waza kuJesu uyena oyekisayo that's not the message waza kuJesu akunika ukuphila okuphakade that's the message waza kuJesu ube isidalwa esisha that's the message so ushintsha ngoba sawufike kuJesu wasuthola imvelo enjani entsha ngizwa so silungiseni ke lento change I was like this now I'm like this is transformation it's not the gospel what is the gospel funda amahle nginikhombise ke evangeli funda ngoba mangiqala leqaleni nizodideka funda 1 Corinthians chapter number 15 mntanami uqala ukufunda ku verse number 1 uye ku verse number 4 amen yeah kepha bazalwane ngiyanikhumbuza ivangeli enganishumayeza lona nginikhumbuza ini ivangeli anginezwa mina funda kepha bazalwane ngiyanikhumbuza ivangeli nginikhumbuza ini asilizwe ukuthi yini ivangeli enganishumayeza lona kusho ukuthi uPaul wayishumayela ivangeli ya nena lamukelayo kimi yes nenimi kulo yeah kusho laba abantu ababeshunyezwa uPaul bashunyezwa ivangeli balamukela bamakulo asibukeke ukuthi wayishumayelana uPaul funda nenisindiswa ngalo now makushunyela ivangeli abantu bayasindiswa yeah funda nxa nibambelela ezwini enganishumayeza lona manje kufanele babambelele kulelizwe abashumayeza lona lithini funda uma kambe ukukholwa kwenu kungabanga yize
kusho ukuthi uma ungayikholwa lento enganishumayeza yona ukukholwa kwenu kuyize ukuze ukukholwa kwenu kungabi yize bambelela kulento enganishumayeza yona ithini ngifuna sifike kuyo manje ngokuba okokuqala anganinika mana okokuqala kuzo zonke izinto engayishumayeza nansi into yokuqala bazane bamsondelani ngishumayele evangelini kukhona into leli lithi okokuqala isingisi lizothi of first importance kukhona izinto zokuqala makuthiwa nje kukhulunywa ngensindiso khona into zokuqala kufanele siqale ngazo siyilungise funda engakwamkela nami ukuthi uKristu wafa nansi makukhulunywa ngento zokuqala evangelini ukuthi uKristu wafa mangishumayela ngingasho lutho ngokufa kaKristu sengibhedile ngihlale phansi ukushumayela akusikho ukuthi yekela ukuthi akusikho lokho ukushumayela mangishumayela kufanele ngihakambise le ndaba yokuthi uKristu wafa wayifelani funda engakwamkela nami ukuthi uKristu wafa ngenxa yezono zethu ivangeli liqala ekuthenini uJesu wafela izono mangishumayela ngithi kuyeza ukufa ngiyabheda mangisho njalo mangishumayela kufanele ngiphakamise ukuthi uJesu wafa ngenxa yezono zethu funda njengokwemibhalo njengokwani anikho yini libhade khulumani njengokwani masivulisisa imibhalo mama umshengo sithola ukuthi uJesu wafa efela izono kusho ini anginizwe esontweni kusho ini awunikhuluma kancane lapha esontweni kusho ini now tell your neighbor say scriptures speak of the death of Christ imibhalo ikhuluma ngokufa kukaJesu food nokuthi wembelwa mana bambani khona balekile kufanele nibambela ivangeli liqala ngokuthi uJesu wafa efela izono right qhubeka asibale sithi 1 he died nokuthi wembelwa manje uyashesha asishoni sonke sithi 1 he died okay okwesibili nokuthi wembelwa ake sithi 2 he was buried yeah nokuthi wavuswa kwabafileyo 3 wavuswa kwabafileyo so ivangeli the gospel must have these 3 elements ukuze kuphume ivangeli mama umsheke eyokuqala ukuthi wafa efela izono 2 wambelwa 3 wavuswa uma ngishumayela ngingasho lutho ngokufa kwakhe ngingasho lutho ngokumbelwa kwakhe ngingasho lutho ngokuvuka kwakhe ngiyadlala angihlukile nephoyisa elihambe lithi uzoboshwa njalo wena uzoboshwa njalo ngoba kunabantu abathi bayashumayela kodwa into abayenza ukuthi uyasikhogwena uyafika phi uhamba ukhuza izono zingaka ngoba indaba yezono ilungiswa kuJesu ukuthi uJesu wafa efela izono mangifuna umuntu ashintshe ngithi asiseke isidingo sokubuswa ngamandla sono ngoba uJesu sayifela izono ukuze wena ube okhululekile somebody shout yes somebody shout yes somebody shout yes somebody shout I'm free somebody shout I'm delivered from the power of sin because of Jesus Christ. That's the gospel. That is what? So these 3 things are important. These 3 things are important. You can't have the gospel. Ngeke ube nevangeli ungakhusho lutho ngokufa kaJesu, ukumbelwa kaJesu, ukuvuka kaJesu. Why? Because sikholelwa bambani sikholelwa ivangeli lihamba lifikela na sikholelwa ukuthi ngesikhathi efa akafanga yedwa sikholelwa ukuthi wafa kanye nathi the reason why I am a new man is because my old nature has died khona indawo umuntu ofile umuntu ongarespondi indawo khona izinto abantu ngesikhathi uyakhumbula uhamba indlela zobumnyama babethi mabekutshela zona kube khona into ejabulayo kuwe kodwa mawusufe kanye noKristu ngoba lento kufanele uyikholwe mawusufe kanye noKristu iyafi appetite uyicabanga ukuthi ngimdala ngaka sengiyohlala nje lapha ematshwaleni gqumuza iredo kuze ku awuna nje appetite bonke kuyinto engasile leyo nje indaba sewafa kanye noKristu this reality changes your life angeke ushintshe ungakazi ukuthi
ukuthi wenzelwani. Ukube ngikhonela ibhathi ngabe ngiyashumayela. Angeke ushintshe ungazi ukuthi kwenzakalani kuwe. Angeke ushintshe ungasazi ukuthi ubani. Sengiyisidalwa esisha. Khona indawo kuthoma kuthiwa kuye kuwe ngithi bani mina ngiye kuphi mina. Ongibukisise kahle usho ba mina. Ngoba manje sengiyisidalwa esisha. Kodwa lobu budalwa bababusha ngibuthola mangivula kuKristu. Ngesikhathi kuqaqwa uKristu kuficwa mina. Somebody say, I am in Christ and Christ is in me. So masiqala ke shumeza umuntu asiqali ngo change. Change ulandela what happened. Yangizwa? Silungiseni. Asiqali ngani? Change ulandela. So mashumayela sixoxa what? Anishana izandla niyangizwa kanti? No. Do I not want you to change? Angifuni yini ushintshe. Ngiyafuna. Kodwa ngeke ngushintshe ngendlela ukuthi shintsha. Because you don't have power to change. For you to change, I must tell you what happened for you. Kwenzakalani kwenzakalela wena. Kwenzakalani kwenzeka kuwe. Ndoda nolahleko yathi siyodwa. Yathi akukuhle ukuhlala la. Ngizosuka ngiye kubaba. When we speak of repentance, we are speaking of a person realizing who they are. Khona izinto ezingekho kwi-equation yesono. Ukuthi lento isono ngesihogweni mangenza noma ayisekho lapho. Seyisebuthenini ngiyaziphoxa nje. Uyibuke wena ngiyayiphoxa nje. Ngihambe ngikhumula nje ngihambe ngiyayiphoxa. Uyibuke wena nje ngiyayiphoxa nje. Ngicula kangaka esontweni ngiyayiphoxa nje. Ayikho indaba ukuthi uyaye esihogweni no. Udlulile lapho uyibuka wena ngiyaziphoxa because you have discovered who you are. Sewuzibonile ukuthi nguba ngiyisidalwa esisha. Yeah, ngike ngazenza lezi zinto before, but manje I'm a new man, I'm a new creature. Ngisidalwa esisha. Uma abantu bethu zenza ngcono no ngizenza ngcono sengiyisidalwa esisha. Abathandeka ube khona ngabe ngiyashumela. Ngiyisida I'm a new person. Lento ukuthi ngiyisidalwa esisha yenza ngilungise indlela zami. Lento ukuthi ngiyisidalwa esisha yenza ngiqoqa indlela zami. Nina okay ni right nina it's fine. Nina ni right. Mina ngumfundisi oshomela iqiniso. Yabona njengoba ngimngaka nje bathandeka. Khona indawo ngeke ungithole nje kuzo nje. Mina nje khuluma ngawo. Ngisho mina ngeke ungithole kuzo. Sengihleli lapha u3 ekseni khali red ikhehla lidakiwe lelikhehla la uyabona nje ngiphithizela abantu abadakiwe abanye babgunyile badloqo bahamba kanje nami ngikhona labangixo khona indawo njengangimina. Why? Because I am a new creation. Ngiyisidalwa esisha. Lento ukuthi ngiyisidalwa esisha isho ukuthi khona indawo engatholakali kuzo. Bakhona yini abantu baselibhathi? Somebody shout I'm a brand new man. Somebody say I'm a new creation. Umhle kanje ujole nomfana uthi no lento soyizoba phakathi kwethu soyifihle iboni mina mfethu ungifihle ufika ngisukela ungangazi wangishela usuqedile ukungishela uyangifihle yabona uthi uyangixhaphaza kodwa lento fanele uyibuke nje kanjalo fanele uyitshela mina I'm a new man, mina I'm a brand new creation. Ngulolu hlobo oluphosta nayo ngifuna ukuthandwa ngendlela esobala nje. Kodwa lento yokuphila ube yikholwa elihamba indlela zobumnyama lenza uhamba ufihlwa. And lento ukuthi uhamba ufihlwa yenza ukuthi uphelele emakhoneni. Sekubonke yona uyakholwa kodwa uyaphela man. Hey, usemba wakho uyaphela. Upheliswa yini lesidalwa esisha? Ngoba lesidalwa esisha siyayifihla asikakaguquki ngoba sikakasitholi ukuthi ngiyisidalwa esisha. Lento ukuthi ngiyisidalwa esisha ilungisa indlela zami. Lento ukuthi ngiyisidalwa esisha jokes ongeke wenza ufaka igama lami phakathi. Ngokhuluma ngeyifebe bese ubala nami. Asambe sifebe ba mina. Hey ngijona kabona. Sawuqhwaba. Hey. Khona plant. I'm a new creation. Ngiyisidalwa esisha. Khona indlela ongakhulunywa ngami. Njoba sasikhule ndawonye. Yama ukhuluma nami manje ukhuluma ngenye indlela. Qoqa amagama akho wabala wa delete wa organize. Ngoba uzokhuluma nesidalwa esisha. Somebody say I'm a new man. I'm a new man. This new creation is a result of what happened for you. Wafelwa. Wangagcina ngokufelwa, wafa kanye naye. Funda ivesi amafunda lapho awufunde Romans chapter
number 6 verse number 4. I think Romans 6 verse number 4. Ngixoleke bezwana la ekhaya iBhayibheli funda too much. Sebenza ngamadlingozi la esontweni. Sebenza iBhayibheli. Osebenza nge500 khohlwa ngeke ulunge la esontweni. Esontweni kusetshenzwa iBhayibheli. Mawufuna bese uyasuka umthi yilo bese uyabuza kuthiwa bekuthiwa hayi sengikhohliwe ngabe hayi bekhuphuka nathi. Sebenza kanjalo la esontweni. Sifunda iBhayibheli. Funda. Ngakho sembelwa naye. Funda iBhayibheli mntana mfunda. Ngakho sembelwa naye. Somebody say sambelwa naye. Ayanginizwa somebody say sambelwa naye. Ukube nikhona ngabe sengiyashumela my past was buried. Angisenalo izolo. My past was buried. Sambelwa. Iyo leyo lindana mntana. Sambelwa kanye naye. I don't have a past. Ngisidalwa Sisha. isidalwa esisha ngambelwa kanye naye ngenza kanjani funda iBhayibheli amahle Ngokubhaphathizelwa kukho ukufa. hayi Nkosi yakufunda Ukuba njengalokhu Kristu wavuswa kwabafileyo ngekazimulo kaYise. funda wena Kanjalo nathi sihambe ekuphileni okusha. nathi senza njani Sihambe ekuphileni okusha. angikuzwa mntanami funda Nathi sihambe ekuphileni okusha. sihambe ekuphileni okusha ngoba sambelwa kanye naye savuswa kanye naye kwavuswa uwena omusha ngasaqaleki kwavuswa uwena omusha ongasafemi kwavuswa uwena omusha. Somebody say I was raised. I was raised. Awube ngenyawo sakho uthi I was raised with Christ. Awunikeza abathatha high five uthi I was raised with Christ. Jesus. Come on. I was raised. He's an indana. I was raised. Shepeli katapa. Ila basuta ya bakashaya. I was raised. Now, lento ukuthi funda le verse elini, ofunda Galatians 2 verse 20. Nangifuna usheshe. Wena wakho ukuthi mawuphethe iBhayibheli ubhale phansi amavesi. Uzube na funda. Akuseyimo ophilayo. Uthini manje? Uthini iBhayibheli manje? Akuseyimo ophilayo. Angilizwa. Uthini iBhayibheli? Akuseyimo ophilayo. Awubeka isandla sifume I'm a brand new man. Ngizwa mneliphatha I'm a brand new man. Akusemina onjani? Ophilayo. Kwenzakaleni? Kepha uKristu ophila kimi. Ubani? uKristu ophila kimi. Anginizwe esontweni ubani? uKristu ophila kimi. Wenza njani uKristu? Uphila kimi. Abangeke nje unoKristu. Awuyibuke nje. Konke kufanele uyibone lento ziyangiphoxa. Futhi iphoxa noKristu. Man. Manje lapho kune street light. Zobhaka ngasegroundini. Hamba unyonyoba. Sidalwe esisha. EsinoKristu. Sesenza nje. Jema time mfethu hayi mfethu. Hayi unganyonyobi mfethu. Sidalwe esisha. Sesenza nje, sidalwe esisha. Sesenza nje. Jema kantano ephoxa mfethu. Lento ayihlangene nokuya esihogweni. Uyayiphoxa nje wena. Sidalwe esisha. Hamba ekukhanyeni. Hamba kuphi? Ekhanyeni. Hamba kuphi? Ekhanyeni. We walk in the light. Amen. Umfundisi oshumela kangaka nje. Sengibhakile lapha emakhoneni. Sekudlula abantu sebengibona. Sengiyaqasha. Uyayiphoxa nje. Masana ngiyashumayela njalo mina. Lento umfundisi iphoxa bani? Anginizwe iphoxa bani? Mina. Iphoxa bani? Mina. Khona indawo ngeke usatholakala kuzo. Ngoba I'm a brand new man. Ngisidalwe esisha. Ngiyiphoxa. I've got no record of sin. I want to sasiphuza na uba mina. Ngiyakwazi? Ngiyakana ukubona wena. Ngisidalwe esisha mina. Mabeni nasi sigebengu sifuna ukungibamba inkunzi.
ngihamba nabangani bakhe nandidakwa nabo. Isidalwa esinjani? Bazosivukuza lesidalwa esidala la ku. Basigubha lesidalwa esidala la ku. Sesikhonza la nawe ukubona iwomile ke manje. Ufuna siqede lento esenza ikubangela isicefe yonke lento. Uzwe ngathi khonto ofuna yehlela. Ngisidalwe esisha. Ngiyini mina? Hayi ngiyashumayela ngiyini mina? Khonto engiyenzile ukuze ngibe isidalwe esisha. Ngenzelwe. Ngenze njani? Ngifelwe. Ngafa kanye naye. Ngavuswa kanye naye. Khona iverse kumntanami lapha. Bese lithi wasikhuphula. Bese lithi wasihlalisa kanye naye. Eyindaweni eziphezulu. That is Ephesians 2 verse number 5. Mshe ngesikhathi evuka uJesu akavukanga yedwa. Ngesikhathi uJesu evuka wavuka kanye nathi. Wakhuphuka kanye nathi. Sekumuntu oyinto eziphezulu. Into yenza ukuthi ngingahambi ngifihlwa, into yenza ukuthi ngingahambi ngenza izinto ebukhanya ebumnyameni, ingoba sengihleli kanye noKristu. Umuntu oyinto eziphezulu. Somebody say umuntu oyinto eziphezulu. Manje so iqala kancane lento siyifihla. Mina tshela mfethu uhambele endaweni errong. Mina uyangisukela ungazi. Uyangimisa ucela inamba yami. Ujikisa uyitholile uthi uyangifihla. Ungijwayela kabi wena. Ngoba mina ngihamba ekukhanyeni. Ngisidalwe esisha. Bathandekayo. Yathi umjida nje. Hamba nje uyabona nje. Hamba ukhokha. Zonke lezi zinto ehamba izamula la uhamba ukhokha la. Yaze ubanga namakhehla uhamba ukhokha. Uthi uyachama noma uthi bathini bathi bayabheja. Asibheji siyalobola. Asibheji siyashada. Asibheji siyathatha. Somebody say ngisidalwe esisha. Umuntu akondliwe kubo. Umuntu akathengelwe idatha kubo. Hallelujah. Siyashada la. Senza njani la? Shada. Mtshele mfethu anginayo imali yokudlala mina. Ngile enhlobo eshada nayo. Asiqale kancane silokhu sibone sofika phi ngemali kaba. Kule economy nje siqala kancane kodwa kudliwa imali yami lapho kodwa siqala kancane. Yakunaso isikhathi sokudlala mina. Nawe ntombazane sithande yenza njani? Sithanda. Ngoba uyisidalwa. I want to speak about transformation. Isikhathi ke sesiyangishaya. Awufunde ke lamavesi ke mntanami so that sivale. Awufunde James chapter number 1 verse number 23. Ujakobe. It's a new day, a wonderful day. This day is a blessing from above. Oh, it's a new day. A new day. A wonderful day. This day. Oh, this day is the blessing. It's a blessing. Ever from above. Funda 5 minutes. Awutamfunda isoya kuthi yazi. It's a new day. A wonderful day. This This day is the blessing. It's a blessing. A blessing from above. Awusiyamfunda. Ngokuba umuntu engolizwayo izwi. Mana konke ngifuna sibam sesiyaqeda bazana bami. Inkinga isikhathi yabona yapho now we are speaking about transformation. We are speaking about what? Usulizwile ivangeli ukuthi yini angithi? Usulizwile ivangeli? Is that Jesus died for the forgiveness of your sins, he was buried and he was resurrected. Now yonke lento besishumayela bezizama ukuthini? Besithi when he died with you. When he was buried with you. When he was resurrected with you. That's the gospel. So I find my identity in what Jesus has done for me. Mangifuna ukuzithola ukuthi ngubani ngibheke ukuthi uJesu ungenzeleni. Ngoba ngilokhu uJesu angenzele khona. Now la sifunda khona konke engifuna uyibone. Ngifuna ubone ukuthi izwi liyisibuko. Izwi liyini? Izwi liyini? Ilento ke ngifuna siyibuke. Funda.
ngokuba uma umuntu engolizwayo izwi Ehe. engesiyo lenzayo Ehe. lowo ufana nomuntu obuka ubuso bakhe bemvelo esibukweni Ehe. ngokuba uyazibuka amuke akhohlwe masinyane Ma- ukuthi ma- ma- wayengonjani. Mana uyayizwa lento oyifunda la? Lithi iBhayibheli umuntu obuka esibukweni ozwayo izwa ngalenzi ufana nomuntu obuka esibukweni azikhohle ukuthi unjani. Kusho ukuthi wena unjengalokhu izwi lisho. When I see the word I see myself. Liberty Center sondelani ngisho manje ngiqede. Ngilokhu izwi elithi ngiyikho. Mawukuthi ngisaqaleka izwi lithi angisidalwe esisha angikholwa ilokho engikuzwayo ngikholwa ilokho engikubonayo. Ngilokhu izwi elithi ngiyikho. Ngiguquka ngenxa yalokho izwi elikushoyo. Kusho ukuthi ngilokho izwi elithi ngiyikho nginalokho izwi elithi nginakho ngenza lokho izwi elithi ngiyakwenza. Angiyona imisebenzi yami yenyama. Ngimsebenzi yezwi elithe ngiyiyo. Imisebenzi yami yenyama iguqulwa ukuzithola ukuthi ngubani. Anginenzele isibonelo ke. Ake sithi uzalwa ebukhosini. Uzalwa ebukhosini yehlisa kancane lana. Uzalwa ebukhosini. Uzalwa kuphi? Kodwa ubungazi ukuthi kahle hle ubaba wakho inkosi nayo yonke lento le, right? Ebese uyathola ukuthi hey wena ungasebukhosini. Do you think your life will remain the same? Do you think you still do the same things you were doing? Yini? Yinda. Ngoba wasebukhosini futhi manje usuyazi. Ukuzazi ukuthi ubani kwenza uvalelise ngabangani bakho bacelayo hlala ngaphandle bafowethu khona indlela esasikhuluma ngazo mina manje mangi-address sekuthiwa mntwana ndaba ezitha ngoba ngingowakuphi angiyazi ke lesho umfundisi kodwa kunendlela there is an order, there is a protocol. The more you read the word of God the more you discover yourself. Ngesikhathi ufunda izwi kaNkulunkulu ngaphakathi kwakho khona into kufanele ithi ximfi. Ngesikhathi ithi ximfi uthi ngaze ngayiphoxa manje angisabuyeli lapha. Ungashinezwa umuntu uyibona wena ngiyayiphoxa manje ngiyayiphoxa. Idansa kangaka esontweni ngidansa kangaka ngishumela kangaka esontweni ngibuye ngayeke. Hayi akakho umfundisi ayike indaba yesikhoko phuma indaba yesikhoko wena usaya esikhokweni. Indaba yesikhoko silungisiwa uye esikhokweni. Kodwa kufanele kulungiswe manje wena ukuthi uyibuke ngendlela izwi likusho ngayo. Uyibuke wena ngiyayiphoxa manje. Lezi indlela zami lezi angiyilungisi ngoba ngiyilokho izwi elithi ngiyikho. Uma uJesu engenayo i-depression nama nginayo. Uma uJesu engenayo i-cancer nama nginayo. Noma ngiyizwa i-depression ukuthi iyangibamba ngihamba ngiyobuka izwi. Bese lithi izwi I am more than a conqueror. Bese ngiphuma sengiphakamisa amahlobo. Ngoba ngilokho izwi lithi ngiyikho. Nginakho lokho izwi lithi nginakho. Ngiyakwenza lokho izwi elithi ngiyakwenza. Somebody shout yes. Yes. Somebody shout yes. Yes. When we read the word, into ngithande ukuyofundisa, mfundisi. So ngifuna ukuyibona ukuthi njani. Yeah, sebenza base South Africa. Ukuthi South Africa bathe sebenza yonke lo mphetho le. Into esebenza lapha kusebenza ukuthi izwi lithenga njani. Lithenga njani. Izwi lithenga ngingenza konke. Hayi indaba ukuthi ngashonela ubaba ngashonela umama manje ngiyophelela lapha hayi ngingenza konke. Anikho la esontweni kube nikhona ngabe niyangizwa ngingenza konke kube nikhona ngabe sengiyaqeda ngiyashumayela manje ayisekho indaba ukuthi lezi izinto into zomntakaba wena umntakaba wena uzelwe uNkulunkulu okuzelwe uNkulunkulu uliqoba ilizwe makukhulunywa ngomntakaba kukhulunywa ngawe umntakaba wena yakala lento okuhamba ugobisa amahlobo uhamba uncetheza phakamisa amahlobo phakamisa isifuba uhambele phezulu kumntakaba I am what the word says I am. I can do what the word says I can do. Nami ngizohlala la kuhlala khona umntakaba. Somebody say I am what the word says I am. What's the word says I am? Manje mina into somntakaba kanjani? Sure wena nawe. Uthi baba ngiyadeserve ukuhamba phezulu mayebo. Uthi baba ngiyadizeva ukuhamba phezulu. Ubaba uthi ngiyayideserve iRanger. Amen. Kodwa kuyadlalwa la. Ubaba uthi ngiyadeserve ukuhlala eBhalito. Hallelujah. Ubaba uthi ngiyadeserve ukuhlala eMhlanga. Hallelujah. Ubaba uthi ngiyadeserve ukuhlala eSandton. Jesus. Ngoba Hallelujah. ngilokho izwi lithengikho. Hallelujah. Ngilokho lokho izwi lithengikho. Hallelujah. Somebody shout it. Yes.
Hallelujah. Then the mama ufika emcimbini kugcwele hamkhokhoba la. Sorry. Ayihlela umntana hey. Hamqonda. Fike late hamqonda. Ngizalwa uNkulunkulu mina. Ya, angihambi indaba ngihamba kanje. Lutho ngihamba kanje ngihamba ngiqonda. Ya. Lapho ngihamba ngeenyawo. Futhi isicathulo sami sesiqala ukudleka isola. Mangihamba sithi qwa. Kodwa mangibuka imiliyoni ngiyichawula ngathi anginasikhathi sayo. Hey right, sure. Ngizokubona. Ngilakho! Izwi lithenga yikho. Ngilakho! Lokhu izwi lithenga nakho. Somebody shout I am. I am what the word says I am. Amen. Uyoncenga abangakini. Ngicethezi mina khohlwa. Angicethezi kuneshuma ngicethezi. Nginesihlanu futhi nakhona sine rust khohlwa. Uyoncenga abangakini. Mina ngilokho. Ayangiswa mina ngilokho. Fundisa usangisizini kanti shumele mina ngilokho. Elithizwi ngiyikho. Nginakho. Lokho elithizwi nginakho. Ngingenza. Lokho elithizwi ngakwenza. Ayangishaya uJesu izandla. Hallelujah. Sebenza nabe low self esteem uba mina ne low self esteem khohlwa. Uyozela hamba yolala. Ishange nkahla ye self esteem. Futhi self esteem yami ayidepend emalini enginayo. Mina ngangibhampe kuno 10 rand ngibhampe nje. Ngibhampe. Goloze nendawo yokuhlala. Thokhona usisi weMercedes ngithi uba ngifike early la khohlwa. Akahlale lapha emuva. Angiyindawo. Ngibe ngikhala kakhulu ngithi Nkosi siyabonga ngoba ngilokho izwi lithenga yikho nginakho lokho izwi lithenga nakho ngingenza lokho izwi lithenga ngakwenza. Somebody shout Yes. Hallelujah. Zoyeka namasonto lawa enenza nikhokhobe. Sicela usiqhelele sekufika usisi weBM khohlwa. Usisi weBM akahlale lapha emuva. La sebenzi ngeBM ngilokho. Izwi lithenga yikho. Ukuba nikhonela ibhathi ngabe sengiqedile. Nginakho. Lokho elithizwi nakho. Ngishumezele wena mfowethu. Nginakho noma ngingabonakali. Ayanginizwa mina esontweni. Nginjani? Noma kunjani? Khona lento engicabanga ukuthi ngiyiyona. Wayishola umnyofu. Wathi khona lento engiyibona ngiyiyo. Wena lo. Bazali bami, lemhlaba sengiqedile. Lemhlaba ngiyeke ufike endawo mawuqala ngizongconywa abantu lutho. Qoka. Geza. Swenke uyingcome wena. Ya. Kungena inkunzi malanga ke manje. Ngoba emhlabeni la bazali ungaqani mawuswenkile uswenkela abantu. Lutho. Ya. Ngisonke nesikipha sami sasephepha. Fike lapho ngibafice befaka oFabiana isebende baFabiana yakhe Fabiana uphepho wami. Ya. Akonde bonginethezela abanye abafana la. Ayikho indaba bonginethezela amanye amantombazane la ngoba uyilento izwi elithena. Uyiyo. Enayi imali yeweave kodwa ushange nkahla self esteem. Udlule ugoba uvaseline makeup ungayifakanga. Ufice labo sisi be makeup abanenkinga ye self esteem Funa udlule mawala uthi gudlu kancane. Ngoba sorry bamsho. Ngoba sengifikile ngilokho izwi lithenga yikho. Nginakho lokho izwi lithena. Nginakho. Kunabantu abaqani mabe ngakuncomi uzolimala. Uthi ngisebenza kanjani? Mina inqomo zakho ngiyayibonga. Kodwa mina yabo. Ya, mangingahle kwimudi. Ngithole kahle kwazona lezo inqomo zakho ngiyilahlele. Ngoba ngifuna ucabanga ukuthi inqomo zakho ziyangenza ngibe yilento engiyiyo. Ngiyilento engiyiyo noma usungijikela ungasanginqomi ngiyobe ngiseyilento engiyiyo. Khona ukuthi ungqome wathi angiyazi ngiyibonile. Hawu. Wenza ukuthi namhla esekujikele ehleze kwazi ukuthi ya. Nokuzweni basanani.
Abantu abangamaxoki bangathi mhlabe encoma bese nawe ngiyabonga bengingasa abakufiki ukuthi confidence yakho i-on flick ihlangene ithe ugqoke kahle ngiyibonile hayi kodwa futhi manje yazi kube bengizogqoka kahle kakhulu kube ngifakele liqhox elibomvu leli nje ya kodwa khona elinye lukhona ngoba ngilokhizwi elithena don't build your life around opinions. Ungakhandi impilo yakho ngeincomo zabantu ngoba uyoyibulala mhla sebekujikele bekugceka. Khandi impilo yakho ngalokhizo elithe uyikhona. Mangade nginemoto sidliwe ngihamba ngeenyawo ngiseyilokhizo elithe ngiyikho. Ngisenalokhizo elithe ngilakho. Ngisengenza lokhizo elithe yakwenza. Tell your neighbor, I love the word. Why? Because the word, talk to your neighbor, say the word tells me who I am. Hey, I'll show you Jesus. Funda kama konke encane ngifuna ibuku. Sengiqedile. Angithi niyazi ukuthi kuthiwa sonke sadalwa ngomfanekiso kaNkulunkulu. Kodwa namhlanje konke ngifuna ukutshela yona. Uyazi uNkulunkulu akanawo umfanekiso adala wena ngawo. Lo mfanekiso adala wena ngawo uJesu. Ngoba uJesu umfanekiso kaNkulunkulu wena udalwe emfanekisweni kaNkulunkulu. Na ngifuna siyibuke le ndaba bese siyaqeda. Funda Genesis chapter number 1 verse number 27. Ubese omunye ekuvulela. Khona usisi la ufunda kahle yazi. Ngizongiboleka le enye microphone. Mntana manje uAsemdumisa akekho. Waphela sibuye sifuna uku-architect nama models C. Ngicela ngifundela la mntana. Angazi noma uyasebenza ngalo microphone. Oh, mayingasebenzi uzosizana nosisi wakho Amahle. Funda ke Genesis chapter number 1 verse number 27. So wakhe. Manje uNkulunkulu wamdala umuntu ngani? Ngomfanekiso wakhe. Okay. Funda ke Colossians 1 verse number 20 verse number 15. Ngoba seKolose. Colossians 1. Hayi Galatians, Colossians. Sorry mntana, iBhayibheli nami ngiyalifunda ngilibhalanga. Kuyenzeka ngilibhede, ningixolele bazalwane. Colossians mntana. Colossians 1 verse 15. Christ is the visible image of the invisible What is God. Christ? Is the visible image. What is Christ? Visible image. So if I want to see God, I must see who? Christ. If I want to see God, I must see who? Christ. Now, if I want to see myself, I must see who? Christ. Because Christ is a perfect representation of what I must be. Ngilokhu Christ ayikho. Nginalokhu Christ anakho. Ngingenza lokhu Christ angakwenza. Ngidalwe emfanekisweni kaNkulunkulu. uChrist umfanekiso kaNkulunkulu. Kusho ukuthi ngidalwe kuChrist. Sendidekile. Kwanele funda iBhayibheli. Fundani iBhayibheli. Funda ngifuna siqede lokudideka uze siphume manje sivale siqede. Funda Amahle. Funda kahle. Genesis 1:27. uNkulunkulu wamdala umuntu Ungasishoni ngomfanekiso sonke sithi wakhe. uNkulunkulu wamdala umuntu ngomfanekiso wakhe. Awufunde ngesiZulu lapha mntanami siyeke isingisi ngoba ngathi isingisi yabaxoxa. Unesingisi kuphela. Okay. Awuzame ngesingisi lapho Amahle. Genesis. Yeah. Funda ngesingisi. And God made man in his Man, you were not created with, you were not created by the image of God. You were created in the image of God. That in is very important because in is a preposition. It shows a place and a location. God created man in the image of Christ. So if man is outside of Christ, man does not have identity. You discover who you are when you are in Christ. When you are outside of Christ, you get lost. When this into now what mawuhleli la mhlanje uyibuka ukuthi kodwa ngangenzani? Ngoba ngangingesimina ngangilahlekile. Kodwa ngathola uChrist ngazithola mina because I was created in the image of God. Somebody say in the image of God. Awufunda ngesingisi ke lapho funda lapho Colossians 1:15. Christ is the visible image Man, of ngifuna sifunde kahle Papa. Funda Amahle ufunde sisi. Ngesingisi mntana mthitwaleni manje. And God made a man in his image. God made a man in His image. funda ngesingisi lapho. Christ is the visible image. Christ is what? The visible image. God made man in what? In his image. And Christ is what? Is the invisible image. So man was created in. Why doubt manje mfundisi? Lesingisi sakho sasolundiso kanye leso. Asilungiseni isingisi bese siyaqeda. Funda Amahle.
And God made a man in his image. God made man in his image. As the song said, God made man in his image. Funda ke sisi wami. I want us to see this image. Yeah. Christ is the visible image of the invisible God. Christ is the visible image of the invisible. So Christ expresses God. So if you are created in Christ, you must express God. Abantu kufanele mabehlangana nawe babona uNkulunkulu. Bangahlangana abantu nawe babona uSathane othandaza ngezilimi ochwecha kuze kuyophela kodwa bambona uNkulunkulu. You have a responsibility to express the very nature of God. Bam. Ngisalinda umfundisi. Ayinto isebenze bathi ngilinda umfundisi. Makufika wena sekufika uChrist esenyameni. Angiyashumayela bazalwane bami. Mfundisi khona umuntu ogulayo lutho. Makukhona wena khona uChrist enyameni. You must express Christ. Nangizwa yini? Makufika umama umshangi sekufika uChrist enyameni. Kufanele moblona amadimoni anomlethela uthi ngegama lika Jesu wena phona. Ubani manje sekufike ezinye ke manje. Sekufike ezidalwe ngomfanekiso. Sekufike ehamba ngomfanekiso. Makufika zona kuvela uNkulunkulu. Hayi bathandekayo. Le ndaba yokuba yikholwe bathanda nikhona kodwa ngiyangizwa kodwa bathandekayo. Wena uexpressa uNkulunkulu. There's something very powerful ebisho baba umshangi sangiqedile. Bazalwane, ayisebenza ukuthi siyakhonza la siyakhala. Kodwa abantu abamboni uNkulunkulu ngawe. Uzulahla ukudla. Awazi wamupha nje umunye umuntu ukudla. Kodwa uyachwecha uyakhala ukhalani ncishana. Yini oyikhalayo? Thandazana uzithandaze kube ngathi ubanjwe yiphika kuze kube ngathi unespirit. Kube kubola ukudla kunabantu abalambile. Njoba nivala nje bazalwane manje ngoJune niphindele emakhaya khiphana ukudla nidle nezinye izingane. Nyangizwa? Because you were created in the image. When people see you, they must see Christ. I'm done. Cela ngifundela leli verse lokugcina mntanami. Awufunde ke 2 Corinthians chapter number 3 verse number 18. Balani ke la isontweni liyafundwa ini iBhayibheli. Bala. Awufunde ke 2 Corinthians chapter 3 verse number 18. verse number 18. Yeah. So all of us who have had Lelani, sikhuluma ngetransformation. Man sondelani. Undu akashintshi engakazazi ukuthi ubani. Yabona into enibiza ngenizwa ngithi khona ngokuphenduka. Ngenizwa lonto le. Ukuphenduka is to realize who you are in God and act according to who you are. Angiphinde futhi. Oh nisabuzana amavesi. Lalani mina. Makuthiwa umuntu uyaphenduka. Umuntu usuke eseyibona ukuthi ubani kuKristu bese guqula indlela zakhe zifane nalokhu ayikho kuKristu. I don't repent because I'm trying to become. No, I repent because I am. Leso singisangazi noma siphezuluni. Angiguquki ukuze ngibe. Ngiguquka ngoba ngiyilokho engiyikho. Yabo? Sengidiscover ukuthi ngubani. Sekukhona indawo engingayikuzo. Sengidiscover ukuthi ngubani. Khona into engasazenzi. Hayi ukuthi lezi zinto angisazenzi ukuze ngibe. Lezi zinto angisazenzi ngoba khona into esengiyitholile ngami. So uma ke umuntu sifuna ashintshe simvezela uKristu bese ezibona ukuthi unjani kubani kuKristu. Futhi ongakamboni uKristu asilwi naye. Siyambekezelela. Siloku simvezela isibuko sesu. Sinethemba lokuthi ngelilanga uyothe qalaza. Ukuba noma udlule bese uyibuka isibunzi. Hla, bese uyama. Hawu, ngimhle kanje. Bese uyapha. Manje lokushumayela ilento engizama ukuyenza la. Wena uyayitshela nginesicefe. Khona engifuna ukukukhombisa yona oyiyo. Konto yiyo wena. Wena ngifuna isicefe ufuna ukuthandaza too much. Ufundise isicefe ufundise. Kunamanye ngisho ngifone ethi yabona ufundise qala. Khona lento engikubona uyiyo. Ngiyashumayela njalo. Khona bazali bami. Khona ngiyayiziba nalesa ngizwile ukuthi uyenzile ngiyayiziba. Ngiyizibe ngiyibonile engayikhulumi ngisho ukuyikhuluma. Khona le engikubona uyiyo. Nginathemba lokuthi amehlami ngelinye ilanga ayobona lento yiyo. Uyothi ngelinye ilanga ngishumayela, njengoba ngishumayela nje amehlake uthi nhla ebuke esibukweni uyibuke wena. Hawu. Kanti nginjena manje. Bese udecide njengoba ngishumayela mangisuka la ngiyahlukana nezono. Izono ziyangiphoxa. Khona lento engiyiyo.
njoba ngishumayela ngiphethe isibuko esiyizwi likaNkulunkulu. Omunye ngimbone nje ngene kunzimalanga namhlanje iqale yaqabula amabili amathathu amakhoti. Eneje nayo ayiyode lenkunzimala. Mabili amakhoti. Kodwa ngizibe le ndaba yamakhoti. Bangathi angiyiboni ngoba khona lento engiyibona uyiyo. Ngiyashumayela lapha esontweni. Khona lento engikubona uyiyo. Ngibekezele ngize ngikuvula amehlo uyibona uyilento engikubona uyiyo. Omunye umbone nje yilo. Kade bemqabula kabi ke manje. Unuka isono nje ngishe ngishenza nje kodwa angiyikhulumi indaba yezono ngoba khona lento engikubona. Ngishumayela mina khona lento engikubona. Ngiyahleba mfundisi sengiqedile. Ngixole bathandekayo ngixole. Khona omunye ngeke ngamfonela ngithi kuyena ukhona la kodwa ngeke ngimveze ngoba angifuni ukumphoxa kodwa ngifuna azi ukuthi ngayibona izenzo zakhe. Ngamfonela lo omunye ngathi kuye kune prayer wathi angibuyanga ekhaya ngisemakhaya. Ngathi okay kanti ngimfonela ngiyambona. Ngase ngamhuthela ngathi pap wavela wathi hawu baba ngoba khona lento engimbonayo kodwa ngaze ngimfonele ngoba khona lento engikubona uyiyo. Ngiyashumayela ibhathi khona lento engikubona uyiyo. Ungamtshela yini umakhelwane uthi khona lento umfundisi angibona ngiyiyo. Khona lento umfundisi angibona ngiyiyo. We will never sihlale la sidinga amacala ukuthi ngizwa kuthiwa wenza ukuthi lutho. Amacala esiyohlala la siwadingide ukuthi uziphoxelani kulento yiyo. Khona lento yiyo. Ula kangaka. Hlabela kangaka. Ngilokhu izwi elithi ngiyikho. Nginakho lokhu izwi elithi nginakho. Sengiqedile qedela lelo verse. Sekelinye bazani bami ngiyazi sekulambekile. So all of us. Kodwa ubaba umshe ngibone ephethe imali eningi ngathi nje singosa namhlanje lesontweni. Ngiyadlala. Funda uqedela iverse. Yeah. So all of us. Layilaniki. I want you to see how a person changes. Umuntu amahle akashintshi ngokuthi ushaya isona. Lento enikhuleni izwe emasontweni. Makushona sengiqedile. Kodwa powerful engizoyisho. Ngirecorda mfundisi umnguni powerful lento engizoyisho. Mangishuma izizoni. Uyangizwa my brother? Kujabula abazalwane ngiyageja. Mangishuma izizoni kufanele kujabula izoni. Ungajabula abazalwane. Uma ngishuma izizoni bathi abazalwane shaya ngiyabheda. Ngoba abazalwane angikhulumi nabo mangikhuluma nomuntu ongakholwa. Ngikhuluma nomuntu ongakholwa. Kufanele umuntu ongakholwa ezwe indaba ezinhle. Kujabula umuntu ongakholwa. Ha ngabani? Bese besho njengakuphethwe. Bethi hayi ndoda mana senze njani ukuze sisindiswe. Mama ngishumayela ngempela kufanele isoni hayi man suqedile ungasalokhu ngichazela manje sengizwile lento oyishoyo yini okufanele ngiyenze manje ngiyashumayela kodwa mangishumayela isoni sijaphe sinyiphe kusha abazalwane bethi yelo angiyaphetha ngoba abazalwane generally mawufunda iBhayibheli abathandi ukuthi abantu basindiswe ngoba bafuna ukugweva nezulu ubezwa bethi ubanakaye ezulwini banengqondo yokukanti izulu likagogo wabo khohle ezulwini siyasonke samukela uJesu futhi ezulwini ngeke uyenze into okunqaba nokudla wena ukhohlakele kabi wena unqaba nokudla ufuna ukunqaba nezulu ngeke khohlwa izulu likaNkulunkulu siyolingena ngomusa uyabhetha umuntu othi mayishumayela izoni zijaphe zincinde zibiphe zijaphe zidangale abazalwane abanezinhliziyo ezimbi bethi shaya besho bebephuma ezonweni nabo ngoba bese bethi shaya no bathandekayo mawushumayela ivangeli kufanele isoni kujabule sona sithi ha man gaben angizala gaben kuyasini gaben ngoba ngiyashumayela ngenza njani shumayela bazama ngizweni ayikho indaba ukuthi makushunyayelwa kuthiwa mawuvangela ngempela fanele abantu yabona bathuke ubabize ngazo zonke inhlamvu no mawuvangela ngempela umuntu uphatha isibuko umuntu ayibona abuke indlela zakhe abuke lento oyishoyo abuke indlela zakhe abuke into oyishoyo ethi yini pho ngenzele indodana olahleka akekho umuntu oyishumayeza yasho yona ihleli yodwa yathi mangisuka la angangilokhu ngidlula kwezinye indawo ngiyakubaba ngoba to repent is to come back to your senses. To repent is to come back to who you are, is to realize who I am. Njengoba ngishumayela nje khona umuntu okufanele aphenduke. Hayi indaba yesikhoko, khohle indaba yesikhoko. Kufanele uphenduke uyibona angisabuyeli.
Sabuyeni nje. Le ndaba uthi ngiyakholwa ngiyakhokhoba ebusuku. Labantu engibashumayezayo ngithi ngifuna ukubenza ama disciples ami bayangibona ngikhokhoba. Ngizofakaza ngithini ngibe ngikhokhoba? Ngizoshumela ngithini? Ngoba abanye abakwazi ukushumayela ngenxa yezono zabo. Mabethi baqala bashumayela impilo yakhe iyaphika. Impilo yakhe nje iyaphika. Ithi kusho yena kusho impilo yakhe idawu kahle bo. Kahle bo wena. Hlala phansi. Yikho phela abanye kunzima ukuthi bafakaze ngoba bayabazi la bahlala ngakhona emqashweni. Bayazi ngelanga kufika iGTI, ngelinye ilanga kufike iTES, ngelinye ilanga kufika iPolo, ngelinye ilanga kufika iBM. Manje mawungathi usitshela ngoJesu usegcine banolaka. Vele bayangizonda. Abanye abantu abakuzondela ukuthi uyakholwa bakuzondela imhlolo egilayo ukuthi hayi cha. Hayi lezi ingane ezikholwa hayi ziyaqoma mani kodwa hayi. Yakezwa asikho ke lapho. Ngiyilokhizwe lithi. Nginalokhizwe lithi. Qedela leliverse sengiqedela ibazanixole. So all of us who have had that veil removed, All of us who have had the veil removed, yeah? can see and reflect the glory Can of see, the Lord. can do what? And do what? And reflect of What? the glory of the Lord. Yeah, Kubek. And the Lord, who is the Spirit, makes us more and more like Him I'll pin- as we are changed The Lord who is the Spirit makes us more and more like Him as we are changed. into His glorious image. Into what? Mntana? His glorious Uyawuthola image. image ukuthi ulokhu uvelile. Amen. Uyawuthola image ukuthi ulokhu uvelile. Khonto evela, khonto lokhu ithe thushu, u-image. So umuntu mayeguquka mshwengu usuke eba yilokhu ayikho. Bese shiya phansi indlela zakhe zobumnyama. Asimeni ke nje sengehlukene nezwelo kona Ngobekezela